Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama ngiMfezeko, uNtuthuko Ngakumalila sibona amagumede. Mntana sekhaya, ukuthi mhlawumbe usemusha ngizophinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese ngilandela Facebook @Radio Inkezi, kanjalo futhi naku-TikTok. Uthole sefile emhosheni omunye wabasola abahlani abafe entaliyano elindelani ngesonto ebusuku. Kuthiwa kuqubuka ingxabano kubasola ngaphambi kokuba bayogebenga ibhizinisi elikwaMashu badubulana. Amaphoyisa afika impi phezulu azama ukukhuza, kodwa abasola bakujikijela kuwona ngenhlamvu kwafa abane, kanti kunoyedwa besefile vele. Imbiki vele endaweni esehlo ethi umsolo ukwazile ukushayela umndeni wakubo awubikele ngesehla nduba washona. Umndeni athola ithuba lokumvalelisa ngaphambi kokuba kuthathwe isidumo sakhe. Bekukhona nezinye izihlobo zabanye abasala enkundleni nazo ebezikhala zingalawuleki. Ividiyo ekwazile lithathwe elaphani 1 KZN TV. Nansi ividiyo uzibonela kade kwenzeka ngenkathi bezama ukutakula lo obeseshonile endaweni la afike ashonela khona. That's what I can do on it. Yeah?